sanibonani. Igama lami nguKhulekile Mkhize. Ngihlala eNgolela esigodini saseChobeni. Ngokuzalwa ngazalwa uMshumayeli, umama umkhokheli ekhayeni eliphilayo. Amabanga aphansi ngawaqala kwaMphendu Primary School esigodini saseChobeni. Ngaqhubeka ngaya e-high school eSamuel Mkhize esigodini sakwaNdaya. Ngathi mese ngifika khona ngaqala khona u-grade 8 eSamuel. Ngaqhubeka ngokukhupha namabanga. Ngithe mangifika ebangeni ku-grade 11 ngaba nenhlanhla yokuthi ngitholane nomyeni ngibe nomkhonyana. Lapho-ke ngagcina ukuqhubeka nesikole. Ngagana, ngashada, ngaya kwami. Ekhaya bangikhipha bangithela inyongo bathi makwenzeka ngihluleka emzini ngingabuyeli emuva ekhaya. Hhayi-ke ngamthola umyeni wami wesekhulile. Sashada sahlala kwamnandi engikhipha sihamba yonke indawo kumnandi. Sakha umuzi, sahlala ndawonye. Sahlala nje isikhathi eside. Kuthe sekufike esikhathini sokuthi kumele sibe nabantwana. Ngabona ukuthi hhayi umyeni wami akulula ukuthi sikwazi ukuthi sibe nabantwana ngoba wayengakwazi ukuthi abe right ekamerweni. So sahlala ngalinda ngiy'tshela uzoba ngcono ngilokhu ngibekezele ngahlala. Ngibuye nami ngixoxe ngimtshele hhayi funa sizame noma amakhambi esiZulu. Inkinga-ke wayesemdala kwangasenzeki lutho. Hhayi ngabekezela ngaqhubeka nokubekezela khona kunjalo ngoba kwakushiwo ekhaya ngathi ngiphuma kwathiwa kuyabekezelwa emendweni. Ngabekezela sahlala ngilokhu ngizama-ke nami ukuthi ngimlekelele ukuthi athole amakhambi esiZulu. Hhayi kwahluleka khona nalapho emakhambini esiZulu. Ngaqhubeka ngathi ukubekezela khona kunjalo. Kona kwakumnandi phela ngoba wengikhipha nje ayikho into engangiyiswela engenzela yonke into. Inkinga kwakuy'ikamero nje kuphela awengakwazi ukuthi anganelise kulona. Wayengakwazi kwakulenza hhayi nanokuthi anganelisa. Wayengavukwa yikona induku umkhonyana. Hhayi ngahlala. Ayi sesengibona phela ukuthi hhayi siyahamba isikhathi abantwana abekho and ngangiy'tshela ithi mangithola umendo ngizokwazi ukuthi ngibe nabantwana nami nje kuhambe kahle emndenini wami, emzini wami phela engiwutholile. Hhayi phinde futhi ngizame ngiyalelwe ngibuze nakubantu ukuthi yini mhlambe engasiza. Hhayi azame kungenzeki lutho. Thothi nje hhayi akuvuki lutho kumkhonyana and ingane ngiyayidinga. Hhayi sahamba isikhathi ngabona ukuthi hhayi phela sengizoze ngize ngimhambele ngize ngimfebele. Ngabona ukuthi ngcono angimshiye kunokuba ngenze into ebuhlungu ngimfebele ngoba phela ikona okungavuka okungenzekile. Shuthi wengithathela ukuthi ngimsize uma seshonile ukuthi ngimvale amehlo ngoba ayikho into awekwazi ukuyenza wayesekhulile kakhulu ekubeni nenduku yakhe ingasavuki. Yilapho-ke la ngahluleka khona ngathatha imithwalo ngathi hhayi abantwana ngiyabadinga umendo uyangihlula ngoba phela ayikho into ongayihlalela emendweni induku ingavuki futhi ungeke uze ubathole abantwana. Shuthi uyohlala nje wedwa ulinde umuntu ashone nawe uhlale wedwa nawe uy'shonele. Shuthi awuwona umuzi lowo. Yingakho-ke ngakhetha ukushiya phansi ngithathe imithwalo ngigoduke noma kwakunzima phela ukugoduka ngoba ekhaya kusuke kushiwo ukuthi ungabuyeli khona. Sanibonani babukeli. Igama lami nguSithembile waKaNdlovu eNgolela esigodini sakaNdaya. Inkosi yami uLanga laSembo Mkhize. Ukufunda kwami emabangeni aphansi ngifunde eBanyana School ngaqeda kaQiko High School. Bekunensizwa nje engiyithandayo nje enhle esayilokani ngishela ngase ngathandana nayo khona esikoleni sime sesiphuma
siyangilobola kwakuhle, ingikhiphe ingise emahhotela, ingise yonke indawo nje futhi nje ngangibona kahle nje ukuthi eyi le nsizwa le heyi. Ngonyaka ka-2010 sashada, ngibona kahle nje ukuthi hhayi yonke into enayo nje izokunika yona bese sihleli ndawonye. Hhayi indaba yonakala lana-ke sengizoqala ngithole umntwana sesakha umndeni. Sengixukuza ngiye esibhedlela befike bengitshena i-print emshiyeni ukuthi ingane yami i-abnormal ikhubazekile. Hhayi mese ngiyabaxoxela-ke omamezala naye umkhwenyana wami ukuthi hhayi bo isimo engihlangabezene naso kuthiwa ingane yami ikhubazekile nje at all. Ngizothi uma ngiphuma nje ngizophuma nomntwana o-disability. Hhayi saqala kwamunca. Hhayi kwabona nje ukuthi hhayi akusekho mnandi kahle hle hle. Kuthe kusuka lapho-ke hhayi kwathiwa nje sengiyibelethe ingane. Hhayi makoti into enje la ekhaya ayizalwa nje into enje la ekhaya. Lapho-ke ngishadile ngisemzini ekhaya bangikhiphile bathi nje hamba selihlafaziwe ipleti lakho la ekhaya awusophinde nje ubowa la ekhaya. Ngisho ithuna lakho alisekho la ekhaya, uma uhluleka phambili uqhubekele phambili. Hhayi ngabekezela phela ngoba emendweni kuyabekezelwa ngahlala khona kunjalo. Hhayi indaba-ke izonakala-ke njalo indoda uma iphuma emsebenzini uma nje ibuya ngoLwesihlanu ngoba yayihamba nge-weekend. Shuthi ihamba ngesonto yoze ibuye ngoLwesihlanu ngoba phela iyasebenza. Izobuya nomuntu-ke manje. Okokuqala nje yaqale yafika noma wengane. Mayifika noma wengane kwacaca ukuthi mina ngiyolala ekhishini. Hhayi-ke futhi nalapho ngasi-understand isimo ngalala ekhishini phela kuthiwa ngibekezele nje yisemendweni. Ngimbuza umamezala wami kusahamba kahle nje athi kuyabekezelwa la ekhaya. Hayi bo ngithi hayi bo Nkosi yami le ndoda engiyithanda kangaka uqaba uyeyeye uphakathwayo singenzani nje manje. Hhayi ithe isuka lapho indoda. Hhayi ekugcineni isiloku ibuya nentombi ithe isuka nje yayifika nomuntu nje ozohlala nje manje sesizolala sobathatha embhedeni. Hayi bo kwenze njani yikona la ngabona khona kufanele ngiqoqe umthwalo wami ngihambe. Ngathi ngiyagoduka kwathiwa hayi la ekhaya ngeke akabuyi nje umuntu emendweni. Sakutshena sasoqhubekele emjondolo sekufanele ngifuna umsebenzi-ke ngafuna umsebenzi ngawuthola. Kufanele ngikhokhele le ndoda lo ngiyikhokhela nga-1 yenkomo nga-1 yenkomo nga-1 yenkomo. Hhayi ngangabuthwala umzimba. Hhayi kulukhuni emendweni ngifisa ukunitshela nje ukuthi hhayi ongakashadi hhayi mengeke nje azahluleka akaqinisele. Hhayi kunzima umendo ukude ngabuya-ke emendweni ngapakisha isikhwama sami ngahamba ngahlala emjondolo. Hhayi into engangizoyenza ngayithola indoda ekugcineni ngathola indoda umampela mpela. Hhayi ngiphinde ngashada ngayibuyisela mpela futhi ngaqala phansi ngashada. Hhayi ngihleli kahle-ke manje emzini wami ngakhile ngisho umuzi wami. Imina oshaya u5 lapha kwami anginamamezala anginabani. Kwase kwamnandi emendweni wami. Ngaze ngajabula yabo nje manje ngijabulile ngihlele emendweni o-right iwona owakufanele ngabe ngaqala ngawo. Is der Black Life TV?